أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ngempela usathane utshela abantu ukuthi benze izinto ezimbi eziphuma endleleni, izinto ezingamahlazo. Asu wal fahsha, izinto ezimbi eziphuma endleleni. Yonke inhlobo yento embi oyenzayo awuzenzi uhletshelwa usathane, kunomoya ofike ukuhlebela ukuthi yenze lento le embi. Wal fahsha, nayo yonke into eyihlazo. Yinina ke nizaziyo wonke lamahlazo la eniwenzayo esihlale siwabala kuma video amaningi. Wa antaqulu, kanye nalabo bantu labo ala Allah abakhuluma ngo Allah, kanye nalabo bantu labo abakhuluma ngo Allah, abakhuluma ngomdali, ma la ta'lamun, izinto abangazazi, into abanganalwazi lwazo, kodwa bakhuluma ngomdali. Njengokuthini? Njengokuthi umdali unendodana, mase sibuza ukuthi ubani umfazi wakhe sezisila ngithi, ngoba phela angeke uzube nomntwana unganayo umfazi. Allah usho njalo, uthi ukuthi umuntu abe nomntwana kumele abe nomfazi. Mase sinibuza ukuthi ubani umfazi kaAllah, sesibuza ipolitiki futhi sesisile. Angithi kwenye ivesi yeQur'an uAllah uthi ukube mina bengifuna ukuba nomntwana bekungeke kube umuntu. Umuntu is a last biscuit to crack. Umuntu is a rubbish. Allah usho kanjalo. Umuntu is what? Is a rubbish. Khalaqtahu min nutfa. Tshala ngento edalwe ngama-sperms. Subhanallah. Amudagha. Ungitshela ngaleyo nto leyo ukuthi leyo nto leyo ingaba umntanami. Subhanallah. uAllah udala abantu besilisa abayingaki? Nqwaba yabantu besilisa. Yini Allah idingayo for umntwana edala abantu besilisa abangaka? Yini ayidingayo Allah for ukuthi abe nomntwana? Allah uthi umuntu is the last biscuit. Noma ngabe bekuthiwa bengifuna ukuba nomntwana, umuntu is the last biscuit to crack. Ngazo ngitshela mina ngento edlule embobeni yomchamo kathathu eduze kweswirich. One from kubabu wakho, twice ukuluza nokuma wakho. Zonke lamahlandla la leigaba lezi ezintathu udlule eduze kwelokuzana yembobo yeswirich. Bese utshela ukuthi leyo nto leyo ingaba umntanami. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Subhanallahi amma yushrikun. So Allah uthi umuntu is the last biscuit to crack. Ungangitshela ngayo yonke into, but umuntu is the last biscuit to crack. Okugcina umuntu ukuthi angaba ingane yami uma ngabe bengifuna ukuba nomntwana. Allahu akbar. Subhanallahi amma yushrikun. Inkazimulo imfanele uAllah kuzo zonke lezi zinto lezi abamfanisa nazo, lezo zonke lezi zinto lezi abamlinganisa nazo. Thutha lapho wakhe khona. Thutha lapho wakhe khona. Yonke lento lo ikhulumayo ikhulunyiswa usathane. Khuluma into ongayazi ngomdali wakho. Ingilosi amadodakazi akhe wawukhona mayedala wayebona ukuthi singabantu besifazana. uJesu indodana yakhe wawukhona mayemdala, uyazi ukuthi wamdala kanjani, uyakutshela ukuthi wamdala kanjani, wayekuphi umfazi lapho. Ngoba umfazi uMaria, ngayamagama ufuna ukusitshela ukuthi uNkulunkulu noMaria bashera umntwana. Bona ke bobabili babizana kanjani? Hey, thutha lapho wakhe khona. Ingaphezulu kwakho lento oyikhulumayo. Umdala uthi awuzenzi. Uhletshelwa usathane zonke lezi zinto lezo zokuthi nikhonza abanye uNkulunkulu. Nazi kahle ukuthi umdali wenu ukhona. Ngishilo ngathi nonke masinganibuza ukuthi ubani odala ilanga, wadala inkanyezi, wadala izihlahla, wadala izintaba, wadala izilwandle, akekho noyedwa ozothi lento ayikhonzayo. Nonke nizothi uNkulunkulu, nenza ngamabomu umthetho niyawazi. Shintsha ke isikhathi sisekhona ngoba once waze waficwa ukufa usenkingeni. Wa akhir dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.